washona akazi umphuphe soloko washona. Leyo nto le iyakukhathaza emoyeni wakho, akunikezi ukuthula. Uyazibuza ukuthi ingani umuntu angangivakashile ngoba saphila mina naye besihlozi. Soloko washona wazi umphuphe, awazi noma ulele ngokuthula noma kalelanga kahle. So uzucabanga ukuthi mhlawumbe wathetshulwa ngoba awukazi umphuphe. Soloko naye emncwaba, wamgcina saphila. Ukhathazekile ngalokho. Akanankinga noma ngabe umzali wakho, ubaba, umama, umalume, usisi, ubhuti, akanankinga. Uyisoka lakho noma kantombi yakho, uyafisa ukuthi umphuphe ngoba soloko washona akazi umphuphe. Ziningi izizathu zalokho, zikuningi futhi ukubanga lokho. Ungaba ukuthi unento azibonile mangafika ngale ezingamthokozisi ngawe. Ngoba ningazwana nomuntu manisaphila, ngoba mawusaphila ubona kwasemhlabeni kuphela. Ubona lokho yena akubonisa kona. Awukwazi ukubonela ngaphakathi lakhe. Angakuthanda umuntu niphila kanti ngaphakathi akakuthandi. Sengenze example. Ugogo wakho wozwana naye. Nithandana nogogo. Nizwana kakhulu nogogo. Uthi ugogo soloko washona, awukazi umphuphe. Kungenzeka ukuthi ugogo uthe makafika ngale wabona ukuthi awuyona lento bacabanga ukuthi wena uyiyo. Ngoba mase ungale ukwazi ukubona konke okuhle okubi kwenzekile sosenzeka nokwenzakalayo usuku sowuyidlozi. Ugogo lo yabona ukuthi cha lo bengimthanda kangaka ukuthi uthanda isonto ukuthi umntanami okholwayo kanti bakalana namadoda ahlukahlukene. Bese leyo nto leyo iyamdulaza, imenza ukuthi angafisi nokuvakashela, imenza ukuthi akudube, athukuthele bese yahamba. Esinye isizathu kungaba ukuthetshulwa. Kukhona ukuthetshulwa ukuthi umuntu nithi ushonile kanti usaphila, usebenzela umkhonde wezitha somewhere, umenzela ukuthi nokuthi. Okunye futhi kungaba ukuthi umoya wakhe awulelanga ukuthula. Yena uhambile impela kathethuliwe ukuthi umoya wakhe uyazula, awukangeni ngale kwelamathonga. Ngoba kunendawo lapho sithi khona kuse endaweni yamathonga edlozini lapho abantu abadala baphila khona. Ngenze example kanjena ngithi unokuza umuntu bathi akangenanga ngale kwelabo kubo. Umoya kusuku usazula. So angeke ukwazi ukuthi umphuphe ngalo ndlela leyo. Umunye umuntu ushona namhlanje umphuphe namhlanje. Umunye ashone namhlanje umphuphe next week. Kodwa loya waya ungakwazi umphuphe. Asisanandaba nokuthi kubangwa yini lokho asikususe sikubekele eceleni sinikeze wona isixazululo. Njengoba ngihlala ngisho ukuthi ayikho inkinga engana sixazululo. Unomuntu wakini ngoba noma umngane wakho noma isihlobo sakho ofisa ukuthi akuvakashele emaphushweni ngoba soloko washona kwazi umphuphe. Unesifiso sokuthi ukumphuphe. Wenza njani na? Sinomuthi lapha. Lo muthi lona uphuza kuhle kwetiya. Uyawukha i-full teaspoon, ufake ekhapini lakho, ufaka amanzi abilayo, ugoqoze bese uyazirhabulela nje mawuzolala. Uyazirhabulele nje mawuzolala. Ulibe luphuza kanjalo lo muthi loyo mawuzolala. The time ugoqozo sakuhlanganisa uyakhuluma ukuthi ngifuna ukuphupha uzibanibani wakazibanibani. Bese uyazirhabulela nje. Uhabula ukuphuza ngoba lizobe lishisa. Awufaki ishukela, awufaki ibisi. I-tea bag yakho leya. Ufaka nje amanzi abilayo. While ugoqoza sahlanganisa uyasho uzofuna ukuphupha abantu. Bese uyaphuza. Bese uyahamba uyolala. Ukwenza lokho sowuzolala. Lelo komishilelo uzokuphuzile, ulibeka lapha enhloko zakho lapho ulala ngakhona. Ukwenza lokho sowuzolala. Lo muntu lo uyomphupha. Bese ke ixoxe naye ngendlela oxoxa naye ngayo. Uyobe sakudlulisela umlayezo lo ufuna ukuthi wena uzwe noma yena afuna ukudlulisela wona. Amaphupho ke singabi control of wona. Asazi noma uzomphupha alwa, noma uzomphupha ajabulile, noma uzomphupha kulethela indaba, noma uzomphupha athulile. Kodwa uma umbizile ngaloyo muthi uphuza mawuzolala, uzokufikela ngalolu busuku lobo. Uzokuvakashela ngalolu busuku lobo. Uzomphupha. Into ebalekile ukuthi uzomphupha. Noma ngabe uzomphupha alwa, mangabe umuntu ongabanga kahle. Kodwa uzobe somphuphile futhi uzobe sowazi ukuthi kwenzakaleni, wahamba kanjani. Abanye banabantu bakubo bahambe ngendlela engaqondakali. Ugule nje 2 minutes wahamba emhlabeni. Lento le yakuwarisha uhlala uzibuza ukuthi kanti kwenzakalani ngomama. Mama banga kulo. Mama mbeka right. The next thing mama msekashonile. You need answers. But awukwazi noma awunawo amandla okwenyangeni yofemba noma uyohlola.
Noma uyile enyangeni kodwa ukholwa, ufuna ukuzizwela ngayo ukuthi kahle kahle wahambiswa yini, wahamba kanjani, wayenzakalani ngaye. Lo muthi uyakulekelela. Uyawuphuza nje mawuzolala. Le khabhini bese ulibeka la enhloko zakho. Uzomphupha nixoxe bese uthole nawe uxosha, unokuthula emphefumulweni wakho. Ube nomoya okhululekile nawe ngoba lento iyakuhlukumeza. Nikhumbule ukuthi inkinga ngesixazululo. Uze libe inkinga, uthi khona isixazululo.